ku track number 8 ithi track number 8 lona madoda ithi loshuni lo Sizwa ophimbo lemnandi ngempela madoda umsakazweni wakho iMpokodo FM ikhanda kusasa lesizwe zizwele. Uyabona ke iyaqala nqa kuzodlalwa kulomsakazo iMpokodo FM. Hola insizwa lapha madoda asuka umjabulisi Fokazondi. Cula lensizwa le. House. Baba, album lena. Hey. Yamadoda. Shakamnandi kanjalo madoda insizwa ophimbo limnandi ngempende album yabo entsha sha esihloko esithi Ngawule la ku 96.8 FM ikhale kusasa lesizwe zizwele iphumile ke album ngempela insizwa eyishaya ingoma enenkosi phakathi eMasibheka lapha na ophimbo elimnandi yabona ke sithe sadlulela emhlabeni enye insizwa lapha na